Sanibona mndeni wakwaMzobe. Mina ngingu-Dr. Sibanyoni. Imina owangemele lolu daba lwenu. Ngicela ukubuza, ngabe nizoyenza kanjani lento? Nizokwenza uketshezi nomjovo okanye nizokwenza nje njengenjwayelo? Hayi, zokwenza njengenjwayelo ngwezihamba. Hayi baba, ngeke uzukwazi ukwenza njengenjwayelo ngikhona. Mina ngithi dokotela, asikhetheni umjovo. Hayi, Kethiwe, umona ungaka owayi, umona wena. Awubhodloza mntanami, phela wena ngiyazi uyayithanda lento yakho. Awuyeke ufuna kufaka lezi zinto zakho embubeni zabantu ongabazi. Lo muntu uzozalela ingane. Vuma bamjove. Hayi, angana-ke mina ngithanda lentweni. Phela bese ngazi ukuthi ngizomthesta kuqala ube. Hayi mnganami, kodwa yini ngempela lento yakho? Yeke lento. Ayingeke, mina ngifuna ukuyithesta kuqala. Uyafuna vele, ngiyacela Kethiwe, ngiyakucela. Unjalo phela wena, ingeke unjalo bhodloza. Hayi suka, futhi wenza ngamabomu nje ukubukhali.